Igcokama Elisha liyakhala kakhulu ngamajongo asengenelwe umkhuba wokwenza o-live laphana ku-TikTok naku-Facebook. Umthandeni uthi ijongo langempela kufanele ukuthi lenze lento yokuba live. Uthi unxusa wonke amajongo ukuthi ayeke lento yokuthi njalo ahlale e-live, iyabheda. Captain. We Captain. Hayi inkosi zethu. Mfethu isijwayelekile lento ukuthi amajongo impela athanda ukuba live lapha cha lapha ku TikTok uyijongo lonke. Insizwe impela lonke kuthiwa nje isi live lapha. Kancane. Ubuza ngathi bembongola. Sakazi umbombo manje. Ubuza ngathi bembongola. Wathi ushiliza sikufunike lokho ke. Na kulikhoshini. Ayushilisa ibona njalo. Live ijongo. Phatha nje. Ubuza ngathi webanda.